wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena mama hayi ncike Nkosi, hayi yabona namhlanje soshumayela nje la asinje kulomuzi. Man, angizokhumula izolo sizoshumayela la kaluthuli. Ngibone le ntokazi leya enhle. Webaba, umanaba labantu bayizolo. Babuka naba bayeza. Ave behlupha labantu labo. Yazini asisuke nje la. Asisuka. Siyapi manje thina? Ma, ngide plan. Asambe sendlini. Khona into engizoyenza endlini. Samba. Ngifuna nje bebona ngathi asikho. Sengisuke sisuse nesihlalo lesi. Ngeke bebone lutho. Manje kumeze noma ufuni. Ceke Nkosi unenhloso. Uyazi ushimile kakade kahle. Mama. Amen. Mama. Sanibona ekhaya. Yes, abingelela. Igama lethu Nkosi Yesu. Amen. uJesu, amen. Molweni. Absheni. Kuyemore. Good Melang. Good morning. Konnichiwa. Salam alaikum. Malaikum assalam. Sabingelela. Hayi ncike Nkosi angathi akho umuntu la. Ngibona izithu zithi pheshe. Futhi ngibona yakhulukazi yabo lo ntokazi lo wayezona. Usho ukuthi singene. Nani nebhenji lapha. Bakhona labantu. Hayi ncike Nkosi. Ngathi akho umuntu la. Ngike ngayibona izithunzi ukuthi beziyapi oliziphumaphi noba yephi. Angazi ngibonile kodwa umshuti nani nebhenji lapha. Ekhombisa ukuthi bebehleli khona manje nje. Hayi ncike Inkosi nobonile. asishumayele kulomuzi ngaphesheya ngathi abekho labantu. Intokazi lesenze njani? Umfundisi. Hayi Oh. rest. Khumbula anginalo umfundisi mina anginayo. Rest ncike Nkosi rest. Kodwa yazi Inkosi yini? Inkosi Yini? asintshontshe. Hawu ncike Nkosi, isaphi ifeni ubusika? Ngishumayela siyajuluka yadingeka ifeni. Thatha. Oh, haleluya. Oh, yabonakele ingubo kaNobusho. Ngiyayithatha. Ya? Wenzani? Hawu ncike Nkosi kanti ukhona. Ya, ucathi ngikho ukuthi uzokwenzana nje la. Hawu ncike Nkosi bethi sizoshumayela. Uzoshumayela manje uzotshontsha. Hawu ncike Nkosi bese ngeke sintshontshe bethina besithi sizoshumayela. Uthatha ingubo yami mthetho wakhe. Ncike Nkosi bengithi ngizokishumayeza emaphupheni ncike Nkosi kuzophupha izwi lenkosi ncike Nkosi. Oh, nenza nje abantu bengekho. Action. Lo mohle ngifuna umenze uma umfundisi. Oh ncike Nkosi nenhloso. Ya. Haleluya. Amen. Ngibonga ikhamera bese. Mama. Angeke. Mama. Sanibona. Ngiyaqedela ingoma phela. Sanibona ekhaya.
Sanibingelela ngegama lethu Nkosi Yesu. Amen. Amen. Molweni. Abusheni. Kwemore. Go, get up, Peter. Get. Owani ukuyamela owani amsheni. Abenza lokho. Thina sikhuluma nini phela thina sikhuluma isiZulu ngafana. Sho ukuthi singene. Nani ebhenji lapha. Bakhona labantu. Mama. Hayi.